Isimo sibi inkinga singikhungethe umqondo ngididekile ifaka amabili emamkhize senyolala. Hayibo, noma ngabe kuthiwa umqondo wami udideke kanjani lo bhiya ubhalwe kabi ikhaseli unganiyaza kuyona ibhiya yami. Isimo sibi nenyanga iphakathi nomkami uhlezi efoni emakhaya ethi baba ngicela imali yempuphu ngimbuze ngibheke ngolaka ngithi kodwa mkami inyanga isephakathi ingakashayi ngisho i-20 kade ngiyifakile imali yempuphu ngenyanga edlule kwenzenjani. Uvele ngitshena ukuthi mkami ungani uyazi baba ukuthi siphila emakhaya nje nesephila nomakhelwane ngiyabasaphunela impuphu. Mase ngithi mina awu kodwa mkami nawe awusangicabangela ukuthi ngisebenza kanzima. Isimo sibi zingikhungethe umqondo ney'nkinga zingaphezu kwamandla ami awufaka amabili emamkhize. Hayibo, noma ngabe kuthiwa iy'nkinga zingaphezu komqondo wami kodwa le bhenge ngiyayibona ukuthi ibhalwe kabi ikhasela. Yo, kule nyanga anginamali isimo sibi nomkami uyafona ufuna imali yempuphu ekhaya kodwa ngizoyitholaphi? Umthetho uyangikweneta ngagcina ngimboleka ibhika phela ngiyayiqashisa. Isimo sibi-ke Nkosi yami ney'nkinga zingikhungese umqondo. Awufaka amabili emamkhize senyolana noma kuthiwa le bhiya-ke ngiyayibona kodwa ibhalwe kabi impela ikhaseli. Ngisawufuna imali yami yebhika kumthetho. Imbongi yaseNdlwathi.